Ngiyanibingelela. Igama lami nguSinegugu kaGazu endaweni yaseMadonela. Nginenkinga-ke mayelana nendaba ye-ID enginganayo. I think ukuthi iminyaka manje ngizothi 24 years ngoMay 11. Inkinga ye-ID I think ukuthi nginenkinga ngokuthi uma nogogo shuthi bebengahlali ndawonye. Ugogo wahamba ongenzele isitifiketi maye yosenza shuthi wangasenza eHome Affairs, wasenza kule zinto zabo zakudala ababethi bayezenza emahlathini esasemgwaqeni. So mangizama ukwenza i-ID ayilungi. From 2022 ngenza umatric. Mangenza umatric I think ukuthi nje ngaze ngabhala nge-affidavit yasemaphoyiseni. So masihamba ke siya ema-Home Affairs siyozama indlela ukuthi ngikwazi nami ukuthi ngibe ne-ID. Sahamba nomama, mangifika khona kwathiwa umama akaveli ngaphansi kwami. Ngabiza ugogo nogogo futhi naye kwathiwa akaveli ngaphansi kwami, kodwa umuntu owayengiholela i-grant ngiyena ugogo. Kodwa naye kwathiwa ngiveli ngaphansi kwakhe nje igama lami limele lodwa. So lokho kwaba inkinga engangokuthi angize ngikhona ukuba ne-ID, so kumele ngiqale phansi ngenze isitifiketi esisha. Mangenza isitifiketi esisha vele iminyaka besingaphezu kwa I think ukuthi benginawo 22 21. Sahamba ke sayokuzama indlela ukuthi sisenze lesitifiketi sibridge kabusha. Masibridgewa kwathiwa angizame indlela ukuthi ngithole imininingwane kababa. Ubaba vele uhlala eShowe, ngahamba ngayishowe ngazame imininingwane yakhona ngabuya nayo. Mangifika eHome Affairs kwathiwa into eshodayo kuzoshoda ikhadi lomgomo. Malishoda ke ikhadi lomgomo kwasho ukuthi vele indlu yasha ke ekhaya, ngaba nenkinga ukuthi sishelwe indlu nekhadi nalo asisasenalo. Masingasenalo ikhadi kwathiwa fanele nginyuke mina ngihambe ngiye eMandeni la ngazalelwa khona esibhedlela eSundumbili, ngiyozama indlela ukuthi ngithole incwadi ye-proof for ukukhombisa ukuthi ngazalelwa kusiphi isibhedlela, ngiyobe sengiyakhona ukuthi ngibe nayo i-ID. So ke I think ukuthi ngizame kakhulu. So niyazi nani ukuthi uma unganayo i-ID imisebenzi awukhona ukuyithola kalula. So kube nzima kumina cause mangikhumbula kahle umama akasebenzi, uphila nje ngamali egrant ukuthi aholele izingane lezi zingilamayo. So imali ukuthi ngigcine ngihambile mhlambe sihambe soyi2 siye khona eMandeni siyokwenza incwadi ayikutholakali kalula cause nama angisebenzi. Bengike ngibambe mhlambe lapho nalapho emachayineni, kodwa kugcine mhlambe ukuthola ukuthi i-temporary nami fanele ngibanikeze leyo madlana ekhaya ukuthi badle, ngoba sekufika lesimo ke engibhekene naso njengamanje ukuthi fanele ngithole i-ID. So ke njengamanje angifuni uqamba amanga, indaba yemali ukuthi ngiye eMandeni iyona engekho cause fanele masihamba sambe soyi2 umama ayothi mayikhuluma akhulume ngomuntu naye akhona seduzane cause vele manje sekugcwele izinto zobugebengu. Mangathi uhamba yedwa uyofuna leyo ncwadi leyo kuyoba nzima ukuthi mhlambe bamnikeze esibhedlela cause abasamkhumbuli 2001 ngizalwa yabo. So ke inkinga yami ilapho ukuthi anginayo imali ukuthi ngihambe nginyuke ngiye eMandeni ngizokwazi ukuthi ngithole le ncwadi le. Basho futhi nokuthi siye esikoleni la ngaqala khona ukufunda khona ugrade R eMadonela ngiyokwenza yona incwadi. Ngahamba ngayo eMadonela ngifike ngenza incwadi nesixabiso sakhona. Into eseshodayo njengamanje iyona indlela ukuthi fanele ngigcine ngifinyelele kuso sona isibhedlela lesi engazalela kusona eSundumbili eMandeni. And enye into egqilaza kakhulu ngendaba ungabi na ID, mina nje njengoba ngisho ukuthi umama akasebenzi uphila ngayo imali yelokhuzana yegrant izingane ezingilandela ngemva kwami. Kunzima kakhulu kumina cause even zona izingane lezi ezingilamayo izona eseyibika kumina cause ziyabona ukuthi umama akasebenzi, zingitshela ukuthi zifuna ukuthi nokuthi, kanti nami vele angisebenzi and anginamali. Kuyangigqilaza kakhulu impilo yami imile ngenxa ye-ID. Ngifundile umatric ukhona, mina umatric ngawuphasa, kodwa iyona into engimisele nje ngempilo yami iyona indaba ye-ID. Angikhona ngihamba ngifuna imisebenzi ngiyayifaka yona ama-CV but ngiphinde ngishawe iyona indaba ye-ID ukuthi i-ID anginayo. So benginesifiso kakhulu sokuthi uma kukhona umuntu ongakhona ukungisiza angisize ngizokwazi ukusizakala, ngoba isengihlupheke kakhulu ngendaba ye-ID. And mina from ngaba khona I think ukuthi from ngifunda grade 8
esandleni sikamama bengasekho khona. Yonke into engiyenzayo ngiyazenzela, akekho umuntu ongitshelayo ukuthi kufanele ngenze ukuthi noma mhlawumbe onginika leyo mali athi hamba ukwenza ukuthi, ngoba even yena umama mina uqala ukwazi ukuthi ukunginaka bese ngenza wona umatric, mhlawumbe angizame ngaleyo mali leyo ukuthi ngithenge lokho engikufunayo, ngoba bekunenkinga nje ezikhona ukuthi masike sahlala ndawonye maybe 3 days mhlawumbe siyobe sesiyaxabana izinto ezikanjalo. So kube nzima kakhulu ukuthi ngiqhubekele phambili kakhulu nempilo ngenxa yendaba ye-ID. So nginesifiso kakhulu sokuthi kube khona umuntu ongangisiza ngalolu daba, ngizokwazi nami ukuthi ngibe ne-ID ngifane nabo bonke abantu, ngizohamba ngifesa ngithola umsebenzi alright, ngizokwazi ukuthi nginakekele umndeni wami, ngibe busy futhi nalokho engibhizi ngakho, ngoba ngike ngazama nanokuthi ngingene kule ndima yomculo lapha kumaskandi, ngiyacula-ke, ngiyatholakala nje yonke indawo. Igama ongithola ngalo emculweni uMagubeshe, mawusesha uMagubeshe nje yamthola kuyo yonke indawo ku-social media. So nginesifiso nje kakhulu nalapho ukusizakala ukuze ngizokwazi ukuthi nami yonke into yami igcine iyile phambili, ngikwazi ukuthi ngiphile njengawo wonke umuntu. Ngiyabonga.